kulombukiso lengwenzayo la njengamanje. Moya wami uhlungumezeke kakhulu. Kusuka nje ngo-2013 until kuzobe manje. Unobaba la abantu abaminingi bayamazi owasehlokozi. Owadlamini number 7. Lo baba usewubulale wawuqeda umndeni wamkhize. Mangabala nje usuka kumpa kusuka kuNkosi kuzoba umazi nengane yakhona kuzoba uNkosina umazi umpa ngaphezulu mase kuthi moya ngaphezulu kuzoba uThando wakadlamini wayomkhongi wabulawa ehamba nobhuti wakhe beyokhonga kuzoba umkhulu wakamkhize. Phinde kuthi eKendethoni kuzoba uSipho wakamkhize. Manje nje usasanda nakubulala ke ukwanele. Waphinde wafaka imali emaphoyiseni wabulawa umkhize kuthiwa ubhekise. Bambulala nje ku-freeway bambalela ukuthi wenezinto ekade zenza zama-drugs. Ungazi ukuthi lo ma-drugs owadayisa nini, inkontraki le kuthiwa wenayo emathende wabanga ekiphi. Kodwa-ke kwamaphoyisa ngeke ngize ngikubale kakhulu ngoba ngikwazi vele ukukulandelelela. Kodwa nje lokhu kwalabantu asebabulele uThabiso wamayezo ade ehlala amagudulela emgodi engangizwana naye. Nginane record besiplanela ukuthi fanele senzelwe amacala ukuze sizokwazi ukuthi silinyazwe. Nangempela akumpa waba nepati kulo record. Bamenzela icala elalingekho walinyazwa. Cabanga ukuthi bakhumbula abanye abantu yatrenda nje kakhulu indaba yampa kuyilokhuzana la ephuma enkantolo oThuthwini ngala komthwalo walimala namagada akhe. Mangithi ngiyayilandelela indaba yakhona ngithola ukuthi umseshi lo kade ephethe vele icala angathi usaningi ingane. So isaqhubeki nje indaba yayo. Yini lo baba uDlamini ufaka imali unamaphoyisa futhi asebenzisana nawo amakhulu. Uyayifaka imali uDlamini ongangokube uDlamini ukwazi ukuthi akwenzele icala athi unofakazi ngoba umuntu oxakekile akwazi umnikeza imali athi lo muntu akabe ufakazi wento engekho yabo. Sinalo nkinga nje kakhulu nobaba uMkhwanazi ngangithi uzoyingenelela le nto ngoba kwayikhuluma eqaleni efike kumndeni wakaKhambule ukuthi hayi usiyazi ukuthi ukhona umuntu owuboss itenders kwaba ngazi ukuthi kuzoba ngcono naye wathi ukulimaza abantu. Manje uqale phansi uvele kufika amaphoyisa thiwa yakufuna emva kwaloko uyalimala akwenzela icala uboshwe. Uma uphuma enkantolo vele uzolimala. Unemali usebenzisa imali ngendlela engekho right. Nokunye ke indawo nje ufuna kuba uyena okhona zonke nje izinto even isho kuthiwa uyayilandelela lento uyabuza ukuthi labantu engikhuluma ngabo ukuthi bashona kanjani ongasabi uzokutshela. Mina inkinga enginayo njengoba ngumphile nje wanzimande lapha endaba isho ungabuza nanoma ukhona umuntu engangambulala akekho umuntu engengimbulale mina. Kodwa lo baba into angijahela yona ukuthi bengisebenza nompa womkhize so uthi sekusele mina umesho ke kwaxoxa nabo uthi akakhululekile ngokuthi khona mina. Iyona ke lento angijahela yona ongangonabafethu ekade ngihlala khona kwenye indawo lapho ngicashwe khona nami sengiphanda ngokuba security. Wathi uyafika kanti ngalelo langa likho kufika amaphoyisa ethi azongifuna. Ifonela ummeli wami ukuthi naku senginenkinga kanje. Ummeli wami lento asendi email asendele elinye indiye ku government ngoba nginendiya asebenzisana nalo elumseshe ku government nomunye ubaba ethi ungcobo. Angimazi ke mina kodwa ngijwayele ukuzwa ngegama lakhe. Abanye asebenza nabo uDlamini
kodwa khona umphathi wabo ukhona kulento. Bengicela abantu ukuthi umuntu ozokwazi ukuthola le video yenza indlela ukuthi kube khona ubulungiswa kulabantu engibabalayo abalinyazwa uDlamini. Imindeni yabo isho ingahanjelwa, alikho nelilodwa icala lalabantu ababulawo umuntu ekuthiwa wakwaboshwa wagwetshwa futhi. Izinto zibe zikhona kodwa zilandeleleki. Uzothi eHighflex station basuke bazi ukuthi ubani uphila kanjani. Mabe nalo iqiniso eHighflex bangasho ukuthi hayi lo mfana siyamazi edayisa ephanta ethatha istaff esebenza emahlathini, kodwa manje nasi isigoro uDlamini ufaka imali emaphoyiseni. Indlela ayifaka ngayo futhi imali emaphoyiseni nawo amanyayo ume nalo iqiniso azosho, ngoba yasho futhi ukuthi hayi siyabona ukuthi aninayo inkinga, kodwa nangu ubaba ufaka imali, unemali lo baba. Inkinga ke lento ukuthi umuntu menemali uzosebenzisa ukuthi abantu abangenamali abacindezele. Lo muntu ubulala abantu. Labantu engikhuluma ngabo abantu engisondelene nabo. Umuntu angamtholile manje mina kuphela ufuna mina vele ukuthi angibulala. Kuright akathi ngibulala kodwa izwe libe lazi ukuthi uDlamini wabulala uMkhize, umpa wazobulala uMazwi nengane, ingane nje encane enye futhi cabanga ukuthi yakhubazeka ngoba babe u3, ingane ezu2 nengane naye wambulala. Uzoba uNkosi waMkhize, khuluma ngomndeni owodwa la, wambulala. Na uma wakhe ubhlungu, oMazwi oma wakhe babhlungu, umpa wenzela icala. Uma sephuma enkantolo useyabulawa, into eyaziwayo futhi leyo. Uzophinda kuzoba uThando bayokhonga babulawa, kuyazi ukuthi babulawa yena uDlamini. Uzoba umkhu waMkhize wabulawa yena uDlamini. uThando waseKendeton bebangithenda yehlathi la kaSaphi lesebenza khona, bayamsaba futhi naye, kodwa akekho ufuna ukuma aveze ukuthi uyamsaba uDlamini. uDlamini wenza yonke into ayithandayo ngesikhathi asithandayo ngoba wazi ukuthi unemali futhi unamaphoyisa amakhulu awaphethe. Cela ukuthi ke nathi ke sike silekeleleke kule nkinga esibhekene nayo. Sicela uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa, ucofa subscribe button kule channel yethu, siphinde sihlangane nakwivideo elandelayo.